Inkonzo enkulu yokukhulekela imindeni. Baba umpostoli uyasimema uyasibiza sonke ukuthi asipheleleni khona lapha yana eDurban ku number 425 West Street ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Yilapho ubaba umpostoli ayobekhulekela imindeni. Ibhlungu into enzeke emndenini, kubhlungu ukuthi nibe umndeni ongezwani, umndeni oxabanayo. Uthola ukuthi emndenini kuphumelela umuntu munye cha, bonke abaphumeleli, bonke izinto zabo zivalekile. Nithole lezo simo lezo sesinifake ekutheni anisakhulumisani, anisangenelani. Kubhlungu ukukhulisa abantwana abangakwazi ukulalela njengomzali. Yingakho ke yathi ubaba umpostoli ngesonto ekseni ngaqala ulenza iphutha. Uyakucela ukuthi wena butha wonke umndeni wakho sizohlanganyela kule nkonzo ngo-10 o'clock ekseni eThekwini. Kanti abantu baseJohannesburg nani ngiyobe nginilindile lapha enumber 39 School Street. Yilapho sobe sithi amathambo kaHezekiya awahlangane, imindeni ayizwane, imindeni ayiphumelele. Bese kuyothi ngayo umhla ka-11 abantu base Edendale, abantu base Pietermaritzburg abamlindele ubaba umpostoli ekseni ngo-7. Yiyo le nkonzo yokukhulekela imindeni. Yenzani show ukuthi uza nomndeni wakho niyaphelela enungayishiyi inhlabathi yasekhaya. Kanti abantu base Soshanguve namaphethelo ngiyobe nginani ekseni ngo-8 ngizele khona ukuzokhulekela imindeni. Kanti-ke nakuwo wonke amasonto kababa umpostoli le nkonzo yokukhulekela imindeni iyobe iqhubeka, eNelspruit, iyobe iqhubeka ePort Elizabeth, iyobe iqhubeka eMelo, nakuwo wonke amabandla kababa umpostoli. Vukela esontweni eliseduze nawe ngayo umhla ka-11 May kuyobe kuyiyona le nkonzo yokukhulekela umndeni. Phatha impahla zabathandiweyo bakho, baphathe labo khona ukubaphatha, sihlanganyele kanye nawe sikhulekele ikhaya lakho. Kanti-ke abantu bakamhlushwa abangilindele ngiyeza lapha esontweni lethu, kodwa ngiyofikela lapha kwaMhlushwa Community Hall, ngiyofikele eholweni, ngiyobe ngikhona ekseni ngesikhathi sika 10 o'clock ngizele khona ukuzokhulekela yona imindeni ngayo umhla ka-18 kuMeyi. Bese kuthi ngomhla ka-25 ngiyobe nginani bantu basePulekwane ngithi imindeni ayihlangane, imindeni ayiphakame. Angeke ukuthi lento ebiyenzeka kogogo bakho iqhubeke yenzeke kuwe, angeke lento yenzeke kuwe iqhubekele esizukulwaneni sabantwana bakho. Sithi iqalekiso zomndeni ayinqamuke, imindeni iphakame, asihlangane khona.